Sanibona sonke sikaMthaniya. Ngibingelele kuwo wonke amagumbi amane omhlaba. Ngibingelele uSigabiso umfana kwaNjoko Eminene. Umfana ophiwe icala kaMashabuza indebe emnyama kwezakwabo kodwa imhlophe imisebenzi yakhe. Ngiyathemba bafowethu ukuthi amaholidi siwadle kahle sangena kahle enyakeni omusha. Bafowethu akukuningi kakhulu engifuna ukukuchaza ngoba ngiyazi ukuthi sisemkhankasweni njengamanje ukuthi njengoba uqalile unyaka sisebenze siyibambe siye phambili siqhubeke nakho konke. Njengoba ngifuna ukunitshela bafowethu ukuthi njengoba sewuqalile unyaka kumele sazi ukuthi wonke umuntu othanda uSigabiso, wonke umuntu othanda uMaskandi kumele alindele i-album kaSigabiso entsha ezophuma before uGudi. Ngokwey'nhlelo esinazo sihlele ukuthi njengoba kuza uGudi sikhiphe i-albhamu esizoyibiza ngokuthi i-Cheetah. Abaningi bayazi ukuthi uma sikhuluma nge-Cheetah sikhuluma ngoSigabiso, sikhuluma nge-umbrella encane, sikhuluma ngami uqobo. Iy'nhlelo-ke ze-albhamu konke kumi ngomumo bafowethu. Sihlelile nje kakhulu ukuthi nangempela sikwazi ukuthi uma kufika iy'nsuku lezi zamaholidi kaGudi ngijabule ngoba kuke kwakhaleka kakhulu ngoba phela isikhathi esiningi kuye kuze uSigabiso uma kuDisemba. Ngonyaka ozayo-ke ngicabanga ukuthi sizosebenza kabili, sizoqhamuka ngoGudi siye siyoqhamuka futhi nangoDisemba. Kusho ukuthi-ke ngey'nkinga-ke ey'hlala zikhona-ke bafowethu, asikwazanga ukuthi simnike i-albhamu yamaholidi ngoba i-albhamu ibingaphushekanga kahle. Kwadinga ukuthi siqale phansi-ke manje sigaye sifake ama-order ngokuhleleka kwey'ndawo. Namanje-ke sibhizi ngayo, namanje sisebhizi i-CD abantu bayifuna izwe lonke, sisebhizi nangayo kodwa-ke sibhizi ngayo. Singenile futhi e-studio-ke kumanje-ke siyaqhubeka nomsebenzi omusha ukuthi sazi ukuthi sinijabulise uma kufika amaholidi. Mina-ke bafowethu angandile kakhulu ngokukhuluma, angisuye umuntu owupepeke owubhebhebhe nje kakhulu. Ngumuntu nje owazi ukuthi uma kuthiwa kufika isikhathi sokuthi ngiyoshaya ingoma, ngihambe ngifike ngishaye ingoma ethule futhi engenadlame enomlayezo kuphela. Bafowethu akukuningi kakhulu engifuna ukuthi ngidlulise. Qalile unyaka, asiyibambeni ishisa siye phambili. Iyeza i-album. Ngiyabonga bafowethu.